Kule vidiyo ngizonikhombisa ukuyenza ama-girders indlela ekulula. Ngiyazi ukuthi khona ividiyo yama-girders ukuyenza imfincizo, kodwa lena ilula kakhulu le. Asiqaleni-ke, nayi indwangu yami engizobe ngisebenza ngayo. Nayi kubhobhi ngizosebenzisa ukotini omhlophe, lo wangaphezulu omnyama angithi niyawubona. Ngiyafaka omhlophe lapha kubhobhingi, ukotini wami omhlophe laphana sengiwufakile. Ngiyathemba niyabona, ilula le, iyashesha. Uzosheshe uqede nje nokugederisha, lento oyigederishayo uyenze imfincizo kuyona. Angithi niyabona, niyabona. Ngizothatha indwangu yami ngizoyifaka la, ngizoshiya phela mhlawumbe uhhafu we-intshi i-sewing allowance. Mase ngiyaqala ngiyathunga, yabo. Uzodonsa-ke i-wheel leya, uyehlise inaliti, udobe lo kotini omhlophe okubhobhingi, yabo. Nginganikhombisa vele ukuthi udotshwa kanjani lo kotini ongaphansi, angithi uyawubona. Mase uyawuphakamisa, uyawubona lo mhlophe lo, uwulethe ngaphezulu sesiwudobile njalo. Nawu lo mhlophe uzokhipha-ke intambo ende kulo mhlophe le, angithi yabo, idlule le ndwangu ofuna ukuyenza imfincizo kuyona. Ngiyathemba niyabona, ngidonsile-ke okotini omhlophe ngawudonsela ngaphandle, okay, intambo ende. Mase uya laphaya uyofaka u-zigzag, yabo. Ngifake lo omkhulu number 4 emshinini wami. Nawe uzofaka-ke lo zigzag onawo emshinini wakho. Ngiyathemba niyabona. Into elandelayo-ke la, sesiyathunga, uthunga ngo-zigzag. Yabo le ntambo emhlophe kufanele ibe phakathi nendawo. U-zigzag uzothunga phezulu kwale ntambo emhlophe, nithi niyabona. Ngithunga phezu kwayo iphakathi nendawo ko-zigzag lo engiwuthungayo, ngiyayidonsa iqondile nje, angithi niyabo. Uzothunga-ke uze uyophuma le la iphela khona indwangu lo ofuna ukuyifincisa. Ngiyathemba ngizwile ukuthi ngitheni, ngithe ngidobe, ngiqale ngadoba leya ntambo leya emhlophe ekubhobhingi, ngayisa ngaphezulu. Mase ngashintsha isitishi sami ngafaka lesi esiwu-zigzag, lesi esiwu-zigzag lesi engithunga ngaso. Ngithungela le ntambo emhlophe iphakathi nendawo ku-zigzag wami, yabo. Uzothunga-ke uthunge uyophuma ngale. Hhayi, iyashesha, kulula ngisho uyiqaqa le mase uqedile ukuyenza ama-girders, kulula, angithi niyabona. Ngiyathemba nizwile ukuthi ngiyenze kanjani. Nakho-ke sengiqedile, angithi niyabona. Nangapha ngizoshiya futhi isikhala lesi i-sewing allowance esi-half an inch lapha, angithi niyabo. Usuzodonsa, niyayibona le ntambo emhlophe iphakathi naphakathi ku-zigzag, niyabo. Usuyadonsa-ke, uzodonsa le ntambo emhlophe, buka-ke nje ukuthi kulula kanjani. Uzodonsa-ke uyenzeke lama-girders owathandayo, owasithe-ke, uwalungise kahle-ke ama-girders akho. Mase uyayenza-ke mhlawumbe uyenza i-girder skirt noma mhlawumbe ufuna uwafake kwiphinifa lakho. Hhayi, yiyo indlela le esheshayo, yabo. Uyidonsela nje le ntambo emhlophe, ayihluphi kakhulu, yabo.
Ngithi uyabona amaketasi ethu amahle, uyabo? Usungawalungisa kahle, uwalungise. Angithi niyabo? Uyawalungisa lawa maketasi. Hhayi, ngiyabonga kakhulu ngokubukela le vidiyo, nakhomenta, na-like-a, na-subscribe-a.